Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela Babu Esizwe bawujabulile namhlanje siyashutha sise studio number 1 eDark Room ibhilidi esisebenza kulona eThekwini sibiza ukuthi iNedbank House Building sisekhoneni lomgaqo ekuthiwa iNedbank Queen Street and Albert Street. Babu Dokotela Babu Esizwe babujabulile inyanga esebenzele 19 floor kuyaqala emlandweni 19 floor. Babu Dokotela asibingelele kuzulu omnyama odlela ezimhlophe komama sithi nje ayibonge inkosi kumashida sithi 8 sekunjani Babu Dokotela mhlawumbe sifuna ukuthi usuphinde waganwa futhi ihloko sesikhuluma phezulu kwaso namhlanje. Babu Dokotela uthi kade uthatha umunye umfazi futhi this year imali nonayo kumanje ubuza le ndoda kade uganwa uthayithile Babu Dokotela ngoba yona ithi ngifuna ukwandisa umuzi kababa. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela Babu Esizwe babujabulile ake silungise spelling lento yokuganwa abantu abaningi abangamasuthu nabatswana namavenda mase isho thina amazulu abayi-understand ake ngiyichaze lento yokuganwa ukuganwa ukuthi uthandane nomuntu wesifazane othize mase ufuna ukuthi uyovela kubo mase ke uhamba uyothi baba uyocela laphana ayukoshada uyocela usubizwa ukuthi usunomakoti yena usenguduso hayi umkakho uyinguduso and then we only find out people sebethatha omunye futhi wocela wenda azabe nenguduso ezu3 if sithi inguduso in English inguduso it is called a girlfriend because anyone who is so called your spouse is a person that we have made a vow according to the Constitution of South Africa. Wasayina phansi. And you change the marital status of that particular person. Now unomfazi. Manje abantu baqoqa ingane zabantu ehlulo ngofesa. Bothi umsebenzi uzuthoza bothi ongcono sene zikhulume neboyfriend ufisa nami ungithatha ungenze unkosikazi omncane ngeke ngihluphe ngalutho. Ngoba iningi lesilale sithembu sabo si-proposwa amantombazane because ukubona wena mfana ukuthi you are climbing the corporate ladder. As long as uyakhuphuka ufe uyi-security u-grade D ubhajwe lapha emagatini there is no way ukuthi ungaqonya intombazane mesithi ufuna uzoba isithembu nawe versus nawe ungenalutho. Uyishanele uyiphushela imob lapha nehotela lo mshini lo othi kanje akekho umuntu ozothi ufuna ukuba isithembu kuwena because unalutho but those people abagcina kusuke kuproposwa amantombazane ebaphoqa ukuthi ngithathe nami mina ngeke ngize kuhluphe ngalutho ubudlelwane beconvenience akuqoqwa nje ama-girlfriend amantombazane ahlulo ngofuna umsebenzi amantombazane ahlulo ama-interview because isingisabo sibheda verse even ama-assignment ababebhalelwe ukuba interview abasenzi kahle mase bencama ukuthi ongcono bompitsha lapha esithembini ngalo ndlela sithi nje njengamanje wena bafoke ithini into yakho malini onawo manje wasikhuluma nje wasikhuluma nje unawo 100 nje ubekile ongeziwenza ongena plan na angifuni mina uthi unawo 100,000 obekele ukuthi wenza into ngisho yabona kade ngihambisa u40,000 manje ngoba ngiyabona le mali anginaso kuna budget yangazi namhlanje ngizoyenzani ngoba namhlanje ngiyashutha ngidlela kamnandi emakhekhe ami neti into ewu40,000 ethi uzawuma ngiyifuni ngoba lento ethi iyasimosha iyasibuyisela emuva isibuyisela emuva ngeyinyanga ezinyanga the day ngiqale ipractice kunenye icolleague yami eyisulmane noma eIndia eqale nayo ipractice ukuba imedical doctor but mina nginamakhosikazi awu4 already yabona amakhosikazi awu4 already lona usaqhubeka nonkosikazi wakhe noma uphila impela iphila umethando nonkosikazi wangaba nayo kodwa ungibitha up to odds ingane zami zingasebenza even kuyena ngoba ufuna ukubheke ke lokhu usunako ke lokhu ingane zakho zizosebenza phi ingane zomuntu onesithembu azikaze very rare ukuthi zingasebenza komunye umuntu onesithembu zigcina iqashwe yithini esingama single wives ekuthiwa sinabafazi abodwa njengamajuba kodwa sigcina siqashe ingane zenu because you are broke already unamalini bafo ithini inyuka mina ngisho correcta ngo-crown ngifuna ilento ikhadi oliphathayo i-black card yaka-Capitec ino 37,000 uthi unemali oyiloan amsangano nje lento lena hey sisashuda yini ngisadla ikheke Babu Dokotela uke wakhuluma ngodaba olukhulu la ukuthi uphethe isigubhu
sokuthi umuntu aphile impilo engcono njengamanje khona sekufuna nje ukufonela kanti Babu Dokotela ngakuphi awunabeka bazali isigubhu bangaze bafona abantu Angeke ngisho lokho. Ngihleze ngisho into esuke ine global warning. Igubhu zikhona kwaZulu Natal. Omunye umuntu engimaziyo futhi osiphethe isigubhu sokuphilisa. Osiphethe isigubhu sokuphilisa usempangeni. Bathi uDr 3 second. Unayo into yokuhle, unayo into yokuphilisa kakhulu. And then sizinyanga mncane nginami yes but I have to appreciate ukuthi unayo into yokuphilisa because siyambona akashintshe ebunyangeni umilish. Ikhona into yokuphilisa. Kuzothi umuya emthonjaneni. Ukhona ubaba lapha yana. Uzothi ubaba phela siyamhlonipha noma ingane nginami ufuna simnike isithunzi sakhe. Umabalengwe naye unayo into yokuphilisa. ingane mabalengwe Ingane mabalengwe. Phela into ayisebenzi kumzimba. Ingane mabalengwe. Ingane mabalengwe mina ngo78 ngangikade udadewethu. Sihlala eNgoqokazi. Yabo ngikade udadewethu. Ngikhumbula kahle kwaku 75. Ngangibelethwe uanti sihamba khona indawo engapha emzimkhulu. Enento ekuthiwa babiza ukuthi yabo le bridge lele esuke lithambile liudabetebe. Ngekhohle indaba yabeka esanatory into enjalo nje ngapha eanatory emzimkhulu kwaku 1975. Ngangihamba ngibelethwe lapho ngisho ukuthi baze ingane lapha bayakwazi lokho futhi bayakwazi lokho ngixolisa ngesolo. Bayabona umkhulu mabalengwe uyiphethe into okuphila. Uyiphethe into okuphila sinobufakazi mina nginandaba ukuthi uthini kuJob ayingisebenzele into angifake ebank. Mina ngikhuluma ngabantu asuke bebuya kuyena umuntu. Esho ukuthi ufuna ukuhambisa ngabuya kuhambe uya kusibanibani ngokuthi usibanibani ubiza ngaka kodwa ikhona into okuphila. Babu Dokotela ikhona into ongangenzela ngithi ukuthi ngiqoqo bangifuna ukuya kumabalengwe. Kunento okuphila uyiphethe into phela ngisho ukuthi angifuni lento kube sangathi stigmatized kuba Babu Dokotela kuphela. Nazo izinyanga zinayo ziphethe into okuphila but umehluko ke umuza kuBabu Dokotela bawesizwe bawujabulile you will have to change your mentality, your whole mentality and concept and the way of thinking because ufika umuntu lana ehamba nomngane wakhe bethu phethe 100,000. The problem is mina ngidayisi nginyanga ngidayisi ngifuna ukwazi istory sakho sithini uyifunelani lento bese ngithome sithi uzohlala 2 days leThekwini. Babu Dokotela manje lalela uzohlala 2 days not about your money support into oyifunayo ngoba kufuna siyenze lento ngo12 ebusuku ngakusasa siyilale lento esenzile ukuthi iapprove imi approve funa sikususe kusegusheni imi approve funa sikuse ebhunwini kuzobe sekhetha ukuthi uyakuphi komuphi umnyango. Manje ke mina kuhluka lapho ukuthi mina ngisezwe umuntu ojahile and futhi angisebenzi ngomuntu okhuluma ngezinye inyanga lento ukuthi Babu Dokotela ngiphuma kumzimba okhala imali kwaukuthi no umzimba okhala imali ukhuliswe yithini ufikele kuthina leThekwini and isubmentorish yabo umsebenzi wakhe siyawazi asisho ukuthi uma ufike kuthina sitshele ngaye asifuni lonto yabo uma ufike kumina khuluma ngento oze ngayo ungangitsheli ngeinyanga oze ophuma kuyona khuluma ngami because most of inyanga oyibona ku YouTube ayikho neyodwa ibihlala emkhandlweni wabelapha indabuko nayiyodwa ngisele ngedwa kade ehlala kwi-executive angisho umuntu obe-attenda ngisho umuntu obehlala kwi-executive yimina kade ngu-advisor bengihlala lapha ngiyabazi bonke kade sinabo lapha then ngisho ukuthi ke ngiyabarespecta ke la kade be-attend umhlangano wabelapha indabuko you are not coming to uthi uzokhuluma ngabo kumina Babu Dokotela sengibona no you don't do that if uzongena kwi-DA abafuni lutho ukuthi batshele ukuthi ku-IFP bekwenzekani because they suspect you ukuthi udeployiwe. That is why ubona bekubeka lapha and the close monitoring even your phones ukuthi ukhuluma nobani uthini athina ama inputs because we are suspect already ukuthi lento ekhulula kuDA izokhulula endlala. Ngisho ukuthi ke Babu Dokotela uzothatha isigubhu sokuphila ngizokwenzela kokunye mhlawumbe ufuna isigubhu wena ngizokunika isigubhu mase mhlawumbe bethi anginike nophondo la khona uthathe nophondo lo imali nophondo alidayisi kusuke kuya nokuthi labantu bathini yabo kuzonika kodwa into ukuthi uphile sikhona isigubhu sizokwenzela as long ukuthi wena uyazi ufuna ungezi nomngane wakho hamba wedwa noma uhambe nomngakho phela ngoba sifuze nilale nizolala kanjani senilokho umunye uzola ngibhekele athi ngizola ngibhela amadoda esawukho hlakala emhlabeni yo hayi nami nilala namadoda ndawonye
Yeah. Manje iqhatha umndeni ikhekhe. Dokotela asidlule ekhekeni. Lapho dokotela lento yokugxekwa kwezinyanga is not only ama customers abantu abasomedinga usizo but also the general public. Inayo lento yokugxeka izinyanga as people who have no potential, the people who have no value. Ngabe kuthini ukuphala kwalo dawa dokotela yokugxekwa kwezinyanga ke manje generally? Lento we do have lot of value, and then into it checked, we do have legs to stand. We can be trusted in our communities because inyanga isikhathi esiningi it is regarded as a hub yamademoni, yabo lo nje ufuna sikusho. And then inyanga ngekunenye terminology ekuveza ukusobala ukuthi inyanga is a devil worshipper. Lokho akufuni lokho sekukweletisa. Inyanga also said that she's a devil worshipper. Imifa verses esihokweni yonke into yayinedlozi phakathi, and idlozi are children of devil. Manje ke ngifuna ukuthi sikusho lokho ukuthi izinyanga bakithi zinayi potential kunalento wena ekulahlekele ebunyangeni. Yabona njengamanje ingane yakho iqedile esikoleni kade yenze IT, ingafika kumina ithi Babu Dokotela ngiyawuthanda umsebenzi wakho, babukhanyile ngiyawuthanda umsebenzi wakho, mavudle ngiyawuthanda umsebenzi wakho, bengicela baba ngiwenzele iwebsite bese ngiyimonitor. Ngizocela baba ukuthi yonke into yenzayo muzoba nomcimbi ngifike ngizokushutha ngikufaka kwi social media platform yami, ngine YouTube page enabantu aba close to 350,000. Umsebenzi uzobusuyakhula. Baba bengicela ukuthi ngoba wenza kanjena mina ngine access kuma community radio station across the board KwaZulu-Natal, ngingakwazi ukuthi ngenze ama-tele interviews on your behalf. Ingane izobe siya e-station ibuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi interview ka 15 minutes imali bathi 450, abuye nathi 1200 kumkhulu. Umkhulu akhokhe lo mali, ingane ihambe yokhuluma imarketa umkhulu. Ikhuluma isendlini kwayo ine studio sayo because ifundele yonke lento, ine studio sayo ifike lapha leso studio ilinkile nje nabo kuphela. Then ikhuluma yenze yonke into itheni kumkhulu the 1200. Umkhulu akhipha lona labo yahambisa ukusala inema kumkhulu ayimcela imali. Iyayisebenza nje kuphela, but umkhulu uyabona ama dividend and royalties abantu beqala befika ngoma refer because ngoba nje inyanga ingane yakhe isindisiwe, you cannot do that. Ingane yakho ayikwazi ukwenza lokho because inyanga lesikhuluma ngayo. Ngisho ukuthi ake siphinde sibheke inyanga sinayivelo. Ingane yakho ifunda e-private school, i-Christian girls school or primary school, Christian girls primary school or Christian boys primary school ngiyalinganisa. Usalelo 2 months awukhokhanga ngenxa ye-COVID, ikhabani benama challenge, uyahluleka uyozehlisa enyangeni uthi baba angizile ngemithi, ngiyazi ukuthi ubungalindele ukuba umuntu ofana nami kodwa baba sengithanga ngihlisa ipride. Kade ngifile khanga lo ngifike ngo6 cha kuyagcwala bo. Shuthi abantu uyabasiza. Inyanga iyakujabulela lokho just ukuyi massage noma ngaba yisiza. Baba lesigodlo sakho sikhulu. Yo, yazi ngathi ngiyayibona le ndawo ukuthi inkulu nje ngaphakathi. Just ukuthi wehlisa amafutha enyangeni. Inyanga isiready ke manje. Ukuze uthi uthini. Baba ngila nginenkinga la baba. Angazi ungangisiza ngani. Ingane yami ifunda esikoleni sokuthi ikhokha 3000 ngenyanga. Ngina 2 months ngingakhokhile. Ubaba wayo kube nento efana nalena mina kwakuthi nokuthi baba ngazi ungangisiza ngani, angifuni unginike imali, ngifuna nje ukukhokhela ngane ukwazi ukuthi idlulele phambili. Ingane yami yenza lesikole angikwazi ukuthi ngiregister ngonyaka ozayo uma le mali ngingayikhokhanga. Inyanga yazi izothini, izothi akushiya ama banking details, ushiya ama banking details, inikezela abantwana abasebenza la ekhaya ba-checkele evidence ukuthi khona inlento esikoleni, ingane ukuthi nokuthi ikhokhile, bathola ukuthi ngempela hayi mkhulu sesicheck sakhuluma no class teacher ukuthi hayi ingane ayikhokhanga bese ingane iyakhokhelwa. Manje wena ukholela ukuthi imali inamadimoni, yabo. Babu Dokotela ngithi nake siphinde sikibukisise lento obunyanga akuyona lento enitshelwe yona because umuntu onitshele lento ubengena inhloso right. Babu Dokotela bawusizobojabulile, siyabonga. Siyabonga Babu Dokotela. Babu Dokotela now ake sibe a bit personal ke manje. Ngifuna ukuza kuwena ke manje Babu Dokotela. Ngikhulume ngawe ngezimali. Uqayeni ukusenza Babu Dokotela? Okay, noma uma uqala ukusenza Babu Dokotela, uwenza malini? Ububhenka kuphi?
Akusisi ngefahla kancane babudokotela. Yeah, it's a good question. Abantu bafuna ukwazi ukuthi Who is wena this ke man? Who is this Babu yenzeni lento kuwena? Ngikhumbula kahle ngisebenza ngahola 750 and it was quite huge Ngosuku? ngenyanga. Awunakho. Yeah, go 750. It was quite huge. I-account engayisebenzisa kwakuyi Standard Bank. Ngangisebenza ku August 1993. Account engayisebenzisa kwaku Standard Bank savings account Izuma 05678-1873. Usakhuluma usho ukuthi cellphone number. Ngikhumbula khona. Kwaku August ngikhumbula kahle. Kwaku August 1983 ngiqala nje ngisebenza ngahola lo mali leyo. And today it's 2022. Ikhadi engiliphathayo la se FNB. Ngilande la eThekwini sinendawo ekuthiwa ise Overport. Kune branch ka FNB se Overport. Bangiphahla kathe kakhulu mangifike lapha. Bayazi lo muntu abaphambi kwabo baba wesizwe. Bafike bangivulela ke ikhadi ke esibiza ukuthi i-private wealth. Ikhadi ke esesiliphatha ke manje limnyama ngombala la se FNB lisho ukuthi Ile lecture black card. Iku black card haya Capitec. Kuthiwa i-black card but i-private wealth. Yabona ibhenki elingakabi ne-business account. Lelo bhenki ifuna ulisuspect. Istokfel. Mengakabi nje ne-business account. Kukhona into idlalwayo lapha. Njengako Capitec angimazi waye ngena business account. Then ke namhlanje ke ngiphethe ke i-private wealth. Engisho ukuthi nawe ungaqali nge-private wealth, qala phansi. Uyazi mina I even advise ukuthi umuntu akawuvula i-account ethala. It will work for you. It will work for you, believe you me. Ithala inama branch awu2 manje. There is one in the corner of Smith Street and Broad Street. Evule lapho. Khona yevule lapho. Mina ngiya-advise uvule i-account e-African Bank. It will work for you. African Bank. Yes, if you uvule savings account khona. It will work for you. You will be surprised. That is how we grow. We grow from the drawing. And then we smith esikhula ngamabhazi siyaphezulu. Don't wish ukuthi ube umunye umuntu. Inyanga manje they don't have time. They're not patient. Uma ngibona nje ngiqhamuka nje kade ngolanda iDodge. Hey babudokotela isithwalo sakho siphezulu. So that no, it's not about isithwalo, it's about working. It's about working. Ngingabachithi abasebenza umholo wabo no matter ngabe kwenzeka kodwa still bahole so umsebenzi uzoqhubeka. It's not about isithwalo, it's about working in discipline and consistency. You must be adhered. If ungakho adherence, it's not happening. It is not happening. Bafona abantu ucingo livaliwe. Ba WhatsApp abantu abaphendulo. Azajika umuntu eselayithe wena phinde emuva egoli ngoba kade fona ucingo libani because wena izolo wenze 100,000 onasikhathi umunye umuntu. Ngibuka ne-level of marketing ne-consistency oyibambile babudokotela. It works. Yeah. No, babudokotela siyabonga. Ngibona phambi kwakho lapho khona lento engangilusa ngayo ngisalosa ethi uqalo. Welusa wena nje ohlala eDurban wakhe. Kanti wakhuluma ngento ekuthiwa ke ibamboo money spell. Anganoma kuyahlangana yini? Babu Dokotela babesizwe babujabulile. Izinto mesikhuluma ngazo sometimes we have to put it in a practical situation. Sike saba ne challenge whereby kuthiwa akufundwe online. Khumbula isikhathi seCovid. Babuza abantwana baka-agriculture ukuthi online agriculture uzothola kanjani ama specimen esitool senkomo. Online ku-agriculture uzathola kanjani ama sperms enkomo ngoba kufuna kwenziwe i-sperm count enkomeni. Uyengqo kuyona. Uyengqo yabo. Then kunezinto ke nathi sizinyanga ezinye zifuna ukuthi siye all out. This is what we call uqalo. Uqalo not umhlanga, uqalo. Umhlanga in English is a reed. That is why sinethe kuthiwa i-reed sea, not red sea. Or reed sea. Reed sea. Lona lwandle lokho bovu ligcwele umhlanga. And then labo futhi ababebhale benza spelling is wrong but i-red sea akuyona red sea, it's a reed sea. Reed sea. Lento ke uqalo akona uhlanga. Dokotela kuzomela uhambe ucorrect theology ke manje. Isho ngayiliwe le ndaba ye-red sea. Awu kakhulu i-red sea. Then ke la ke uqalo lolu bathi it's a bamboo. Sisenza i-cane ngayo kushaya ngabantwana ezikoleni sibahlukumeze. Then ke sikwenzela lento ke bengagitha ngiphathi bathi abantu what is bamboo babudokotela, we don't know what to call. La siyayithatha lento sijumpule ngapha siphinde sijumpule ngapha meaning that le note nale note ibe ngaphakathi kwena. Okay, right. Musu ijumpulile sikwenzela i-ritual. Ubhala nge-marking pen e-permanent
anything that you want, anything that you want, anything that you want, anything that you want. And then most wenza le spell esithi senzeke lapho usuke senze into ekuthiwa i-CFO, cash flow oil. Mase siyakutshela i-cash flow oil uzoyenza kanjani. Then mase siyakuzilokhu sikuguide. Musu uthatha lento le ngesikhathi esikufundisa ngayo usuyoyigqiba endaweni enamanzi amaningi. Lento ithatha 3 months to germinate. Imisi ithatha 15 years ukuthi ibune. Anything esiyenze ngalento it does not exhaust. Lento le ngesikhathi ngi-initiate kulento le. Lasithatha le khehla leli masifika lathi before silifundise lathi cela ukuthi umuntu nomuntu akangenele ehlathini sibheke uqalo silithola mase semkhelela induku yokuqala sibuye nayo. Hayi mina buya ngaphethe lutho. Habuya ngaphethe lutho mina. Ayiphukozakalani? Ngeke uziphule lento la. Ngesandla khohla. Uyabusajulu ke hayi ngaze ngabuye sekubhlungu izandla buye. Mengibuya wathi luphi uqala uzomu ngathi mina yele mkhulu ayingeke lento ufuna umbese lo mubhushu wathi ya ngeke uzuyikhe ngesandla. That is what we do if sikufaka lento le. Nothing will destroy it for next 15 years. Lento isuke kuwena. Uyakwazi ukuthi lokhu uyi-extend uphinde uyotshala enye. Uyi-extend as long dependa ngabusiness oyenzayo. But la uyitshale khona utshale etshalile. And lento noma ngathiwa liyaduma linjani ayishawa umphezulu lento. Uyazibona izinhlahla zishawa umbane but yona ayishawa umbane. Ayidliwa inkomo ayidliwa imbuzi ihlezi ikhona nje. Babu Dokotela bawusizwe bawujabulile. Badoda siyabonga. Now Babu Dokotela first khuluma ngalo udaba ke lo sensitive. Angasi ngamasaja kanjani labantu. Singabi hash. Kunobabu Dokotela ozo retire njengamanje. Retire already kade ethenga ibond umuzwe bond zolo lokho kodwa usiya retire futhi. And Babu Dokotela mayethi 60% of your retirement goes to ezikweleti ngicabanga lo muntu mina. Singamleka sithini lo Babu Dokotela? Kunzima. But kufuneka siqale sikhuluma into eyiqiniso. This YouTube channel is not mine. I always declare that. But I self-proclaimed as Babu Dokotela, but YouTube is not mine. Yenu. Yes. But it must carry a content. Kune content wena kunento wena ongakwazi uzoyishesha nomngane wakho because umngane wakho uzocompete nawe. Into ongakwazi ukuyitshela umngakho ngoba umngakho uzothi usebetheni ke manje kuwena. Uneminyaka u48. Una 6 years usebenza kaloliwe. And then you taking a resolution ukuthi njengoba uhola 25,000 usenza kaloliwe una 48 years. Unkosikazi uthi ukhathele ukuhlala elokishini. That's number 1 ukhathele ukuhlala elokishini. Abantu abakule level oyiholayo bonke bahlala kuma suburb. Naye ufuna ukuhlala lapha but una 40 years usuyothatha ibond. At the age of 40 years 48 years. Noma ngakwazi ukubala but ngagcina esikoleni ka4 but ngihluleke ukubala ukuthi 6 minus 48 is 12. Le bond le uzoyikhokhela for 12 years effectively. Kumele ukhokhele 20 years minimum. Ayingeke uyikhokhele 20 years ibond ngaba kuyona ibond emkhulu. Madoda. Yabona mina ngithenga umuzi lo eSeglen kwathiwa 20 years ukhokha 22,000. But if ukhuphuka uthi 25 years uzokhokha 17,000. Uma ukhuphuka uthi 30 years ungakhokha 15,000 bagcina lapho. Uyazikhethela u20 years uyagqilaza. Abantu abaningi uma nje ibond bekhokhela 25 years because kuthi kuba light kancane. Yes, akwazi uphinda athenge nemotshwane. Uma uyithathile ka 20 years package uyayithatha 20 years uyikhokhele 5 years umuzi uyoboleka 100,000 iphushele ke ku 5 years. Usukhokha lo 100,000 u8 sekuzophushela ku 5 years. U20 engisho ukuthi una 12 years to 60. We are influenced ukuthi thenga umuzi kwiSuburb. Uyawuthenga umuzi there's nothing wrong about it. Ukhokhela 25 years ngoba ufuna ukhola kanconyana uzokhokhela 25 years akusenzeki. Akusenzeki ukuthi wena uzosebenza 12 years effectively ungaphazanyiswa ngayilutho. Umsebenzi owenzayo awufundelanga number 1. Abantu abaningi basenza lo leyo abayifundela umsebenzi basiwe vacation college. Yeah. Boyenza ama induction courses nje yabo. Kunengane manje sevarsity eyenza u5 year degree kulento yenzayo. Imifika la ithatha le position izokwenza yonke into lento ezwa abantu aba5 years iyenze yona ngesystem yo develop iapp ezokwenza yonke lento le. Lento uthi kunomuntu okade abantu bakhona emsebenzini kuzoba khona iapp ezoyisusa yonke lento lena.
as long when ufake le jacket esemsebenzini iya detect ukuthi ukephi department manje wherever you are ya-greet i-app lesinjalo facial recognition iphi yini lonto i-facial recognition amafema amaningi ayisebenzisa but nina nazi nibona kunamakhamera kanti ane-software edetect ukuthi sekukhona umuntu ophuma edepartment yokuthi uyabona seqhamuka supervisor ukuthi hi how are you What are you doing here? you work here now no yeah oh no I thought we work here akasho but you get terrified and ubuyele emuva sengibonele inyoni eyimpipi phela lo muntu kanti facial engisho ukuthi njengamanje nosebenza kunabantu abenza facial artificial intelligence AI and nabazoshintsha yonke lento enenzayo eyenziwe abantu abawu5 induna ama-foreman nabantu abazophelela umsebenzi bonke labo bantu engisho ukuthi njoba usebenza manje we are retire uphunyelwe le mali le if umavovo ethi u60% mina ngibona 60% umkhulu kakhulu umncane kakhulu almost 80% uye ikweletini wonke abantu ezinobufakazi mhlawumbe oyazi lento mina nginabantu abane evidence strong because mina ngiyona ngithanda into epublishiwe ethathwa ku Google nginobufakazi mina abantu abaretire asebedayisa ama health product manje baretire athi umuntu mina nginolwazi la kanesingi athi umnyaka kade ngisebenza kahulumeni athi umnyaka kade ngisebenza ngothisha athi ube bengiyipho sebedayisa manje ama pyramid yabo ama product la dayisa akhona engwasha amagama badayisa ama product manje because le mali leya u90% almost disappeared already ngikhuluma abantu mina bathi abanamoto kwamanje athi kade retire una 2 years retire una 2 years una 3 years and then akusenzeki engisho ukuthi labantu laba siyafisa ukuthi babe conscious babe sober hamba uthenga indawo wakhe umama lo stress hamba naye niyoqasha kwi-suburb 1 year ayidelise ngesabha uma uqashile i-tenant ne-landlord nomuntu onomuzi into eyodwa kwamasipala treatment ekucosha udoti yonke into khona ehamba ugesi yonke into akukhethe uthoka ngoba nalo baqashilo no abone ukuthi uyayifuna ni lempilo ngabe nomakhelwane thina sihleli kwemasabhabhu siyayibona lempilo akuyona impilo lena we are being caged umakhelwane mongapha umlungu azizwani naye umakhelwane mongapha umlungu azizwani ongapha uzizwani naye ongapha akazi noma ngikhona noma ngikho asixabene ukuthi nje ake khona komunye izingane zidlala nobani zidlala ne-TV yabona nje ingane zakusabhabhu ngezulu kuthiwa zibhebhana zodwa because ayikho into ezenzayo zidlala ngesex la endlini ikhulela umba isikhisho sesu simple as that iliyonto awuzibona ngathi abafana zakumasabhabhu zihlala kuma couch zidlala ama game namantombazana ayibona intombazana ihlala kanje wena ihlala isithanga kanje yabo engisho ukuthi ke ilento ekushiwa kuthiwa zenzana zodwa because le ilombe ngisho ukuthi mthathu umngakho akayohlala lapha kusababa 1 year owami uyifuna ukuhlala eflatini ngahamba ngomqashisa eHighbury Court ngase Musgrave sahlala khona wathi wenele iflat kaze ibona into nje wenele uma ungena uyabukwa umphume uyabukwa ungena yabo kune security elikhona la ufuna udlule la kulona njalo umphuma ngapha ugade yonke into yenza ugade uyaklokha kuna camera la kune camera yonke into la kulayini kunomuntu ohlele endlini okubuka kanje yonke into yenza yonke into yenza wathi nje ngeke ayizayimele iflat akasayifuna ngasakamthengela umkhothi akulasa rent engisho ukuthi hamba othenga indawo wakhe uma ufuna ukuhlala kusababa ahamba ohlala abona uzobuya definitely uzobuya athi ngcono sithenga indawo or asithenga umuzi kwi-section ukuthi lokushini ngoba abantu becanga ukuthi emalokishini kadoti kwa H kwamashu ku right kabi there's life there kwa H kwamashu there's life kwa C omusha kwa D omusha there's life indawo eningi emalokishini ku BB there's life kwa E entuzuma ku depend ukuthi ukuphi but there's life entuzuma there's life believe me there's life yabo ko 80 entuzuma ko 10 entuzuma there is life yabo engizama ukusho ukuthi ungathenga nesilokishini there is life ungakwazi ukuthenga even imizi o2 elokishini cheap thothi leyo ngapha o900 lo ngapha u700 uthenga ukuhlalisa client uyibi uyakhiba umuzo wonke ungakwazi ukwenza lento rather than ukuthi uthathe ibond at the age of 41 years you will never ever make it Babu Dokotela uthi thatha lonto wakhe and then uthathe lo mali obuyicabanga wenze okunye ngoba that you can change your life rather than uthathe ibond at the age of 51 years
Babu Dokotela bawusizwe bawujabulile siyathobeka. Sizoyishintsha le channel ibe Babu Dokotela Consumer and Advisory Services. We must change it. We Babu have Dokotela, to, thank you very much. These are benefits eswathola mahala. Singawakhokheli. Babu Dokotela siyabonga kakhulu. Siyabonga Babu Dokotela bawusizwe bawujabulile siyathobeka.